Owayengumdlali waseSwatini uWilliams Shong udalula ukuthi iMbabane Swallows yayazi nangaphambi komdlalo wayo womlenze wokuqala weCAF Champions League womzukuswano wokuqala neMamelodi Sundowns ukuthi yayingenalo ithuba lokuwina. Iqembu laseSwatini libhaxabulwe ngo-4-0 ngompetha balomqhudelwano bango-2016 emdlalweni wasekhaya abakhetha ukuwusingatha eLucas Morobe Stadium ngomgqibelo ngenxa yokungatholakali kwezinkundla ezihambisana nezinga leCAF ezweni elingumakhelwane. uShong okwagijima kuKaizer Chiefs ngesikhathi esakhula uthi lokhu kuzobe sekungokweshumi kulandela ama-Brazilians ehlungela ukungena esigabeni samaqoqo kusho lukhulu ngomehluko wezinga phakathi kwalamaqembu amabili. Inani lamagoli lilodwa lixoxa indaba yokuthi bebengeke balunge kuSundowns kusho uShong. Ngivakashela iMbabane Swallows ngoLwesihlanu ibiziqeqesha ekseni eTuks. Umqeqeshi wenze konke okusemandleni ukusiza abadlali bakhe mayelana nokulungiselela ngokwengqondo, kodwa kuzohlala kusobala ukuthi akuhambanga kahle ngenxa yomphumela womdlalo. Bekuhlale kubhekiwe vele ukuthi bazohlula uma sebebhekene neSundowns, kodwa abangakwenzanga kahle ngomgqibelo ukulwa kanzima kunciphisa inani lamagoli. Ngicabanga ukuthi kwakuyinkulumo leyo ethi badlali noma yini esiyenzayo basingaziphoqi ngebhadiki iSundowns babhaxabulile. Ngiqonda ukuthi izinga lihlukile, mingaki iminyaka iSundowns idlala kuleli zinga, lena inkundla ephakeme kunoma ngubani ozama ukungena. Usho ukuthi izinga leSundowns ngelabadlali abafana namaqembu aseMorocco, e-Egypt namaqembu athile asentshonalanga Afrika. Ngakho-ke basebenza ngezinga eliphezulu kakhulu elingaphezudlwana kwelaseSwatini. Amazinga ahlukene, kuningi okuhlukayo uma usenkundleni. Uma uqhubeka nokuvikela isikhathi eside uzokhathala, kodwa lapha bekungenjalo, iSundowns ibingcono kakhulu. Ngempela sonto lezi zinkundla zaseTshwane zizokwamukela iSwallows enkundleni efanayo iLucas Morobe Stadium emlenzeni wesibili womzukuswano wesibili wokuqala.